laze lanetha and I had to go home. Mese ngidrive-ke sengibuyela la ngihlala khona ngibheka abafundi. Ayibo isimanga sento la ngaseNewlands. Imani vele kuphi ekhaya kanti? Basemsebenzini nje oma. Kunaba manje. Hayi ngibathathe abafundi ababili bengasanisho kusiyami. Ngidabukile kanti ngithe mangisayalinga kubona ukuthi inganisanetho omalume ingakafiki. Laba ke ngibabonisa beseke bodwa. Omunye usesho ukushaya ngonyawo ebheke phalokho, omunye besamile yena ethi akahambi ulindile. Samkwazi wanzima umgaqo lo wakamashu la behamba khona ngibahambisa ekhaya ngingenani sho noma bazokubona yini ekhaya labo, but ke kwenzekile ngenhla yami abantwana sakwazi ukubahambisa ngaze bafikisa ekhaya labo. Inkinga enkulu ke le malinethi izulu ngangizothiwa abantwana abaye esikoleni futhi malinetha kanje sazi futhi nathi abazali ukuthi indawo ezinezintikazi. Ngiyacela komalume experience namhlanje ngithandanga ngishawa uvalo. What if bengemini obathathala abantwana ngoba khona bebasiza ke kusiyami, kodwa naye kwasho ukuthi ukubasiza kwakhe kuzoba nzima ngoba khona transport. Phile kanjalo ke trip yethu. Please make sure bomalume bazali mangabe ilanga linje we check enganeni nakumalume ukuthi baficene batholene kuhanjwa kahle.